igama likaJesu phakathi kodwa amen wenu yangisongisa sanibonani nonke ngegama likaJesu. Inkonzo noma umhlangano esikuwo lapha befundisa ba owayini angithi wama students bakhona abantu abadala siyabonga ukuthi bafikele emhlanganweni wethu kodwa phela manje akufanele sibe serious ngathi manje sibe funeral inkonzo eyeyouth fanele sibe happy sibe right yabona ngendlela othomoya ngayo nangendlela ozothothwa ngayo ayibeka leyo iphinde indlela ozothandaza ngayo ake sithi amen. Le energy okunayo ngesikhathi sithwethwa le energy okunayo sithomoya ophilile nawo mase senze njani umfundisi uthe yiliphi igama elinamandla awufethu ukuthi yiliphi igama umsindo womncane igama linamandla amaningi ngisho sokubuya lesaba yiliphi igama ayaya maJesu ayaya ayaya maJesu ayaya They were 17, 18, 19, they were teens before we started something.
batshela uShedrack, batshela unkosi leyo abantu uNebukadnezar. Bathi kuyena inkosi, yabona abafana ngababonza abahloniphi ngempela. Ungatshela inkosi wena eyaziwa umhlaba wakho ukuthi namandla abadalela inkosi asinankinga sibi nawo, kodwa nathi lesifuna uyazi ukuthi noma ngabe uNkulunkulu wethu uyasindisa, noma ngabe akasindisi kodwa sifuna kusole sekwazeka ke ukuthi khona into yanqaba. Awusanqaba nathi labo generation ukuthi bakhona into phakathi kwethu ekhothamela amanye uNkulunkulu. Ayekho noma othebeliwe phambi kaPaul wathi ngiyabona leli, wathi ngiyabona naleli, wakuzukuza ukuthi ngabani leli elibhalwe uNkulunkulu ongasiwa. Wathi ngicela ukumemezela ilokhu yonke eliyophakanyiswa yileli kaNkulunkulu ongasiwayo. Sizophakamisa lona yonke, sizophakamisa lona isidanga namhlanje ekhaya kaYesu. Yeah, inkinga yakho we-relaxed too much, we-relaxe kakhulu, we-relaxe too much, we-relaxe kakhulu. Ucabanga ukuthi usathane udlala ngawo. Cha ukuthi usathane udlala. Cha ukuthi yahlekisa ukuphuma emndenini ongaphumeleli. Yahlekisa ifani leyo nto ukuthi kwelinye umndeni baneyimoto ekhaya ingakhombisha yona i-right leyo. Ayihlekisi. Ayihlekisi leyo nto nje ihlungu ayihlekisi. Khona sinizwe kufanele ukuthi le usathane. Bese futhi ungamncela ukuthi uzojoyina kabi. Ekhona izophuma bangasathandi shame usulule isenze bafika. Funa ukuthi mangithi 1 namhlanje ibafethu ukuthi mangithi 1 wonke umuntu ozama ukuthi igama likaJesu sethu ayithindi kithi. Ukuthi mangithi 1 ukuthi ngegama likaJesu. Mangithi 2 ukuthi ngegama likaJesu. Mangithi 3 ukuthi ngegama likaJesu. Akushunayiziwe ngegama izolo. Yeah, mangithi 4 ukuthi ngegama because ngifike 7 usho lo manje kumele nibhebheleni perfection. Yeah, manje ngifuna ke siye la perfection. Mangithi 7 umuntu uzoshaya izandla semakhini ubiza igama likaJesu ku-keyboard. Ubiza igama likaJesu udlala noma udlala kule-keyboard aphuma igama la. Ngifuna kuphuma igama la. Uphuma igama likaJesu, uphuma igama indlonke. Wonke umuntu osendlini uzokubiza igama likaJesu 7 times shaya uJesu izandla. Sikile izandla zethu. Ayibiza emsiwa wonke bafana bakithi nina. Nibiza umthandathu uqobo lwakhe igqwirha. Ngoma enkulu ogogo bahlabelele ingoma bathi inyanga enkulu ikhona la. Bathi ngabala ukuthi unathumi mangithi ngigqwirha ngilo. Ikhonzi yakhe enkulu. Awusuka madoda nithwasa kaYesu. Thandathu ophuma kuba umuntu othandathu yini. That's why it's important. That's why it's because the Tanakh fire come mama be Tanakh. Manje mina ngicabanga ukuthi uThanakh umuthi, uThanakh ukhuluma. Umuthi akusikuthanakh umuthi sihlala noma esithatha lesithatha siganikeza umuntu bese ukhuluma amazwi ukuthi usuphilile. Beka wakholwa uzophila. Ukuphila komuntu akusikho ukuthi ubani okhulumile ukuthi ukholiwe yini. Sekuxabeleke la. Because fasane uthi Jesu ingane yami yakhuleka. Ngifuna sibize igama likaYesu. Uthi ngingcolele bafana. Ngingena sithabisa. Ukuthakathi. Uthi lo mama Jesu ingane yami yakhuleka uthuma uyisilisa. Uthi Jesu akukwazi ukuthatha isikwa sabantwana. Isinikeze izinja. Uthi lo mama lezinja zidla imfuthuko. Ewa etafuleni labanini. Uthi Jesu usolo ungafika emhlabeni ankaze ngibone ukholo omngaka kwaIsrael. Uthi hamba akabeka izandla. Akakhuluma ngamazwi. Into ekhuluma negative uma nekhuluma into positive. Wathi Jesu akwazi ukunika abantu izinja isiko sabantwana. Wathi mama ngandaba noma ngayinja kodwa ngiyinja yakho. Ngicela unginikeze ngizozala bemfuthuka ke. Ngoba ngikwazi ukungatholi lutho. Wathi Jesu ankaze ngibone ukholo omngaka. Yaphila intombazane engaphiliswanga izandla zikaYesu. Yaphiliswa ukholo kamama. Ake kuphile ungakholwa. Zokubeka izandla uzosube nempahla. Yeke kuphile ungakholwa. Into ezokuphilisa ukukholwa kwakho, ukholwa manje. Sikile izandla zethu sikile. Sabona bafethu. Bafethu ngizwe emsiyoro yazi. Ngathi ngesiksi.
ujabule nje kakhulu bese uvakamehlo. Yabona bagcwele kanje mfundisi, bagcwele kanje uJesu efundisa. Kwaminyana indawo ingasekho. Wabona untombazana oyedwa wathi yazi kunomfo engimaziyo uyagula. Wathi ngicela ukumcinga ngimbuye naye bana bahamba umlanda. Babuya nabazama ukumfaka basho ukuthi indawo isekho ogcwele endlini. Baqaqe ufa behlise ufika ngena ngaphakathi bayifika uJesu waqhubeka wafundisa umziba. Kodwa uJesu wayeqeda ukufundisa bayephenduka ubheka lo usephilile. Umbuzo uthi uphiliswa ubani ngoba akekho umuntu ezama ukuthola. Usuku umuntu okhona wamanga umlando uzophila. Noma ingabekwa izandla kodwa uzophila. Angimi nabefundisi. Kodwa uLazaro waphiliswa amazwi kadadewabo. Bathi ukubukhona umniwethu kabafana. Bayifika phakathi nomunye washo the very same statement ukubukhona umniwethu kabafana. So lapha the issue is not ukuthi Jesu afika azomvusa uLazaro ukuthi abe khona. I-presence yakhe it is more than enough. Abasho ukuthi ubufikile wafundisa ubufikile wamthandazela ubufikile washumayela cha bathi ukubukhona. Your presence is more than enough. Still let's talk about missionaries. Ngaqala ngiyabala manje. Mangithi one wonke umuntu la endlini. Odlalayo nkosiyami ngabe usendaweni wrong, I'm being honest. Bakhona umuntu odlalayo njengamanje ngicela usendaweni wrong. Ngoba okulandela uzophuma la ukuthi uNkulunkulu akasebenzi kanti wena odlala ngesikhathi esirong. Ngiyaqala ngiyabala uzomemeza on top of your voice izigama likaJesu. Mina nawe namhlanje siyathakatha. Sibuyisela yonke imithi wonke amazwi akhulunywa phezu kwempilo zethu. Asazi sasingekho kodwa noma yini yakhulunywa ibambe impumelelo yethu ukuthi singaphumeleli. Yabona into eyenza ukuthi wena njengoba ufuzula kangaka uzama ukufunda every night makubhala awulali kodwa ufundele into yokuthi uhlale ne-degree endlini ngiqaba. Basiphuma lapha sonke basiqeda nesikole makuphuma ngiqeda ukugraduate ngiyemsebenzini othi mina engiyifundele. Hayi lento yokuthi ngizothi ngiqeda ukusebenza sengiyodayisa ama-weave kade ngifunda for 4 years. Sengiyodayisa ama-weave. Oh ngiyaqala ngiyafundela nje. Unasizukuyikhuphula kakhulu lokho. Yazi ngifuna wenze njani? Ngifuna mina ungacabanga ukuthi Jesus ngibona kunamandla noma ngabe uthenge igama lika Jesu. Noma ngabe uthenge igama lika Yesu. Le ndlela umoya ongcwele azolibeka ngayo ungazama ukukhunja ke. Ungazama ukukhunja. Ngisho ngale ndlela uYesu noma umoya ongcwele azoyibeka kuwe. Yes.
Kaya mga shots ang nagsalit siya sa piyan. Ay, bukan, basta pa rin ako sa sila. Punta lang,